kodwa ngiyazi ukuthi uyangigoqa kuyona yami lengane ukwazi kahle nawe lokho Angisazi-ke. Ukwazi kahle lokho. Angisazi. Yabo le ongichazelayo angiyazi nje angiyazi ngempela mina kabi lana noma benganakho awungifuna komoja love. Angikhulumanga nawe. Lalela la ntombazane, lalela la umuntu wesifazane, lalela la umuntu wesifazane akakhulumi nawe. Ayikho futhi ayakhuluma nawe. Angikwazi awungazi. Akhulumi nami umuntu ngesikhokwani. Lalela la ukhuluma ngiyaphinda nje mami. Ngiyakutshela nje bangakhi wena. Angikhulumanga nawe. Angijwayele yami mina. Angijwayele nje kabasazali wasazani wakwakwazi khona. Ahloniphane sizange ngisasazana ahloniphane. Ngizokufanqaza mina manje sisi manje ngifaqaze mina ngifuna ukujwayela kabi mina yona yonke lento le yini le hayibo ka nengane yakho uyazongithi yabani ingane yakho Ngiyabingelela nonke babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami elami igama uStufuza dlanga amandla ezulu. So today sivakashele ke udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi ingobani ekhetha ukufinyelela kule show namhlanje. Sabona kunjani? Ngiyaphila sisonjani? Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Okay, igama uThandeka wakwaDlamini ngiphuma eMlazi. Okay, emakhaya akho kephi? Ase EC. Okay. Ngicela ungichazele kabanzi ke ngobudlelwane bakho nomuntu wakho la uqale khona ukuthi beniphathane kanjani, niqalene nokuthandana, and mekuthi bekukhona ushintsho luze emva kwesikhathi singanani, nalixazulula kudala noma namanje njengoba uzele kuzodinga yona leyo ndaba leyo. Ngathi nje mangichaza umuntu wami uThandiswa uqale kahle angifuni uqamba amanga because siqale ngo-2023 uthandana. Saqhubeka ku right kwase kwathi last year ngoJanuary sasathola ingane yomfana. Okay. Kwaqhubeka nje kwaba right kodwa ziye zashintsha izinto lapha ngabona ukuvemba zashintsha nje impela izinto. Umuntu ohlala emqashweni ke yena. Njengoba ehlala emqashweni bejwayele ukuthi njalo ntambama masolala ngiyamthola efonini izinto zengane angibe ngimlandelela ngezinto zengane ukuthi okay ingane ishotela ilokhu uyazi ukuthi okay makuphela inyanga kumele afake izinto zengane siyafonelana sa video callana nje. Okay. Manje mase ngithi ngiyamfonela angimthola efonini. Noma ngimthola akanasikhathi sikhuluma 5 minutes ku video call ke angisayiphathi ke ama video call. Asayenza inhlobo ke manje sengiyabona ukuthi hayi ngeke ikhona inkinga lana ikhona inkinga nengane akahlala angizwanga uhlala nobala ihlala khona. Uhlala emqashweni la ihlala khona uqashile uhlala yedwa. Okay. Yebo. Okay. So njengoba uthi akasayibamba ifoni mhlambe la egcina khona ukuyibamba izinto zisa right. Awukhumbula mhlambe ukuthi khona yini mhlambe indlela enagejana ngayo noma mhlambe khona into owayenza kwawukuthi uyanqena ukukhuluma ngayo mhlambe usakwatele yona namanje. Hayi ngeke ngiqamba amanga akukho lutho nje. Angigejana nanga ngaleso sikhathi. Akulutho nje angazi kwenzakalani kuyena mhlawumbe unezathu zakhe kodwa nje asikaze sibena inkinga. Ukhona umuntu oseceleni kwakhe mhlawumbe njengomngane noma ama siblings akhe ajwayelene naye kakhulu ngalendlela ukuthi nawe uyakwazi ukukhuluma naye mhlawumbe uyazi ukuthi yini le edala ukuthi aqhelelane nawe kangaka. Angibaza abangani bakhe angifuni uqamba amanga ngoba akunomuntu ongafuni ukuthi uzwane nabantu besisa afuna ukubona uxoxa nomuntu wesilisa. So if vele lento ecabangayo iyiyo uzokhetha ukwenza njani? Ukhumbule sekukhona umntwana uyamshiya noma uqhubeka uthanda naye noma ngabe kuthiwa usenomunye umuntu ke. Hayi uthanda ubanzima ke la eqinisweni ukuthi angifuni ingane yami ikhule ngaphandle kwabazali. Kodwa isimo masiphoqa ukuthi ngimshiye ayikho inkinga ngeke ngize ngibe nankinga naye kodwa engingacela ke nokuthi nje akwazi ukuthi anakekele ingane nje kuphela nengane mazibobayo kuphela yiloko. Okay. Okay ngimfonelile ngixhumanile naye. Ukhona umuntu futhi ahamba naye. So ngicela ngiphe isikhathi esincane ngikhulume nabo kuqala ngokuthi mangiqede mase ngiyakulanda. Alright ayikho. Ngicela usisondezele baba. Ngibingelela ninjani? Siyaphila njani mama? Ngiyaphila nami. Ngicela uqala ngawe. Ngicela kwazi kube nesibongo nala usuka khona. Usicelo ngakho Malo. Ngiqhamuka ngisuka eMayville. Mayville. Mama kakho. Usehluhluwe mama. Konje hluhlu. Mawudlula nje eMtubatuba. Idolobha lesibili ohlangana nalo. Okay. Kulapho ukhulele khona noma? Yebo la ngikhulele khona.
Okay. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo kodwa nala usokhona. Unontobeko Gumede ngisuka eRichards Bay emakhaya. Emzingazi kodwa kwamanje ngihlala la eMayville. Kunini lapho wahlangana khona nosisi? Sisi ngicabanga ukuthi sina 3 months back sihlanganile. Yini uzicabanga ukuthi? Asakhumbula. Ngisho. Okay. So yini yadala ukuthi umkhulumise lana ahlangana khona? Wawuchazwe yini? Umama nje waqhamuka nami ngayibonela intombi yabo enhle mama ngifuna ukuqamba amanga. Okay. Yabo. So sadibana nesitolo sisothenga ekseni. Saliba noma kajalo khona esinye isitolo nje kuthiwa kajalo dayisa abantu abamnyama. Okay. Asalibala ukukhuluma indaba amagwinya sicela sishare inamba. Okay. Ngikhuluma iqiniso mama. Okay. Sicela sishare inamba nomama ke kwabo ukuhlangana kwethu lapho. Yebo. Yini le owathi lo sisi lo angeke ngizimdedelele yona. Ngisho ukuthi kwabamnandi ukuxoxa nje efonini yabo. Oh, shuthi umthande ukuxoxa. Kwabamnandi ukuxoxa efonini ngaleso sikhathi. Waya ke lagcina lazakhela uthando kimi. Okay. Ngicina sengimthanda. Ngaleso sikhathi kanti uhlangana naye bewunayintombi? Ya benginawo ngaleso sikhathi mama kodwa izinto zethu bengekho zinhle ngaleyo ndlela. So nahlukana. Yebo. Okay, kulungile. Unayo umntwana? Umntwana? Yes, wena unayo umntwana. Yebo nginawo umntwana. Uyembhekelela? Yebo ngempelele. Okay. Yini uyithanda kakhulu ngomashwana? Ngithanda nje ukuthi unesikhathi sami, unesineke nje. Yabo ngizizwa ngathi nami ngizizwa ngathi ngiphelele nje manginayi. Lamagwinyana nikhuluma ngayo wakuthengela konke. Ayithengela leli lokuqala nje kade sihlangana. Lagcina selikhokhelwa uyena. Selama Friday. Manje ngalesikhathi kade uhlangana naso. Wayekhona umunye umjika wakho noma wongenamjika. Naqondana nokuthi nje mhlambe nawe wongenamuntu ngaleso sikhathi. Waqondana ukuthi nami ngangivele ngihlalele kungekho umuntu. Kanti izovele kuhlanganeki. So wagcina ekutshelile noma unayo umuntu wena ngaso sikhathi noma akakutshelanga uma uzwa manje nje ukuthi wayenayo. Angazi washo yena ukuthi ukhona umuntu ade bambisene naye kodwa vele izinto azisekho right. Kangokuthi usezowaphuma ngisho endlini la ehlala khona. Ngoba vele akukho lutho nje even ama calls angaze ngize ngibambe lutho akukho lutho. So wena nanoma inini mawuthi ufisa ukumbona uyambona. Esikhathi esiningi sihlala ndawonye. Oh, okay. Okay. Manje mase kuthiwa kuyenze ukuthola ukuthi unomunye umuntu aphilisana naye kwezothando. Ungakhetha ukumshiya noma ungaqhubeka uthandane naye wazi ukuthi unomunye umuntu futhi. Indlela ombuka ngayo. Wasuzothi nje ungangiloni. Izinto enjalo zenzeka. Angaze ngize ngicabangele leyo nto ngoba angaze ngize ngibambe lutho. Okay. Kodwa mase kwenzeka umfice nomunye umlisa. Awumazi and uyabona ukuthi lento yabo isiserious ngalendlela ukuthi ngeke bahlukanise ukuthi wena udiniwe noma mhlawumbe ubabambile ngaleso sikhathi. Mhlambe unganquma ukumshiya noma ungaqhubeka uthandana naye wazi ukuthi unomunye ubhuti. Bekuyinto engaze ngicabanga leyo mama. Okay. Kodwa angibona ukuthi ngaba mnandi ukuthi ngimshare nomunye umtshida. Hawu, ungaqhubeka wazi ukuthi khona umunye umtshida. Kungaba nzima mama ngifuna ukuqamba mama. Okay. Ngisafisa ukuthi ngixoxisane nani. Ningi eminye imibuzo ngifisa ukuthi ngimbuze yona. Kodwa kwamanje ngifisa ukuthi ngindlulisele isipho senu bese siyaqhubeka ke nezingxoxo zethu. Sinesipho vele la ekhaya. Yes. Ngicela niphakameni nje nibhenga la ukuze nizokwazi ukuthola isipho senu. Ngicela ukuthi usondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngicela usondeze isipho usibhenga la. Ngicela nijikeni udadewethu ahlalele umfowethu ahlale ngala. Ungahlala phansi. Right. Ubonani? Ngibona ubaba boy nje la. Nomama, angani noma umama noma isigogwana ngazi. Kodwa ngibona into esayibe kanjalo. Yes, isona isipho lesi. Ubhalele kohlelo lethu ngifuna umuntu wami ngoba nakhe asa understand ukuthi kwenzakalani kubudlelwane benu ba u2.
Ngihlangana naphi mina? Ubani isigogwana? We baba boy, ngicela ungichazele kwenzakalani la? Ubani uhamba naye? Wena ubani? Into beyona ngihamba nayo. Ufunani? Ufunani? Umuntu wami. Oh umuntu wakho. Yebo. Oh ingakho ungasayondla ingane. Ingakho ungasawabambe ama calls ami ngikufonela ubhizi nalo mama isigogwana phela lesi. Umuntu omgaga, ngana ngokuthi kunawe. Ngana Umama uwe phela hayi mina kuyena umama mina. ingane uyondla nini? Ingane uyondla nini? Ingane yathi ngiyayondla nje. Nini wagcina nini? Wagcina nini engiwangihlanyisa umuntu wesilisa? Angisasebenzi. Oh washintsha nomqashi. Ingakho ngibangithi ngiyakufuna emqashweni wakho angisakuthola. Usehlala na. Usuyakhokhela irent wena useyahlule ukuzondla wena. Usondla uyilesi isigogwana. Ngoba usuphela umsebenzi manje wena. Usubona ukuthi aha ohamba ehlala ingane. Ngilingana nobani? Ngilingana noma wakho? Ingane yakho. owema ungidala ngisho ngumama usiyama wena. Angizwanga nje. Ingakho wali. Yona into engibizela yona ingane uyondla nini? Wena vele ingane into zakho. into zami. Ngibona. Manje ingane isiwani? Uyenza njani kanje njengoba uhlala nesigogwana? Angisona usa afford uhlala nesigogwana lapha endlini. Sithethisi njengawo lesigogwana siyakwazi ukukhuluma nawe. Oh noma siyakwazi ukukhuluma nawe. Wena uyondla nini ingane? Angisi mina nawe sinengane. Uyakwazi ukuthi ingane ngiyayondla. Ugcine nini Jesu wami nini? Wangitshela lokho? Wangitshela yini mina lokho? Ngibona ngisidingo sokuthi ngikutshele ngoba vele ubuzongilwisa. Okokuqala unayisho ukuthi ingane yakho. Ngoba yini? Ngoba yini? Yini ayazi lesi sigogwana? Owamtshela yona ngathi? Ngiyazi. Njengani mhlawumbe ungibeke esithombeni. Wena leyo ngane ubuvela umonje sihlapha ijazi. Oh khuluma ke mina zongane. Wena ubukwangitshela ukuthi uzobhalela la ko Black Light TV ungibizele la. Bengizokutshelelani? Bekumele ngazi. Isiphi isizathu sokuthi ngize ngikutshele mina lokho. Cha ayikho. Bese khuluma ngayiphi indlela ngifuna ngifuna ingcingo la uthola kanti wena bengizokuthi khuluma ngayiphi indlela yakhe umuntu wesilisa. Right? Yeah. Ingane yona right ngicabanga. Ingane kabani? Ingane yethu ona ngane yini wena? Mana awusho ayikho into ohalela ukungitshela wona nje mhlawumbe. Enjengani mhlawumbe enjengani? Ayikho into ohalela ukungitshela wona ngane. Cha ngicabanga ukuthi konke ngakumele lalela. Ngicabanga ukuthi konke okumele ngikutshele ngakutshela kona. Manje angazi ukuthi yini ofuna ukuyikhuluma. Yini manje ngikutshele yona? Akukho nohalela ukungitshela kona. Hayi lutho. Yini le ufanga boyakutshelana? Msisi kahle umama lo. Uma wengane yami la isho. Ngizwile mina mama kuthiwa wena aduvelile la ko Moja Live. And ngicine ngayibonela leyo nto. Oh wayibonela. Yebo. Asikhulumanga leyo nto. Ufuna imshado wena. Imali. Angisilonto sayikhulume nje ngoba ngasi siyayilungisa saba right. Ya sase. Wangitshela ukuthi udlulile kuyona manje usakuyona namanje. Ngaze ngidluleke sisike mina lapho. Ingakho usubona ukuthi ungayondla ingane manje. Ingane kabani? Ingane yethu. Kanjani wena ukuba ukwazi ukufuna eminye imishado ngala emaceleni noma umthola ukuthi unengane nami. Ucathi ngisilimo, ucathi ngibona. Lo ufuna umshado koMoja Live. Wavela koMoja Live umama ufuna umshado. Uba lo ufuna umshado kena. Baba ingane yakhe wangempela. Thula wena ngikhuluma. Ungangijwayeli kahle. Angaze ngikhulume nawe ke umama nje ayikho into engayikhuluma nawe. Ayikho nje into engayikhuluma nawe. Baba ingane yakho lo noma? Ingane yaba. Ingane yakho. Unamanga. Okay. Pho ushada noba. Umfowethu lo omunye. Uyena baba ingane ngempela. Uyolwela enye indoda uthi ngitshela ukuthi unengane mina uyangishiya le emakhaya. Uthi naye ikhuluma leyo nto leyo nadlula sayikhuluma leyo nto naye sayixoxe ngamchazela ukuthi kwakwenzakalani lapha. Kodwa ngiyazi ukuthi uyangigoqa kuyona yami lengane. Ukwazi kahle nawe lokho. Angisazi-ke. Ukwazi kahle lokho. Angisazi. Yabona ongichazela yona. Ubani? Angiyazi nje, angiyazi ngempela. Mina kabilana noma ingane yakho wawungifuna koMoja Live. Angikhulumanga nawe. Lalela la ntombazane, lalela la muntu wesifazane, lalela la muntu wesifazane. Akakhulumi nawe. Ayikho into yakhuluma nawe. Angikwazi awungazi. Akhulumi nami umuntu ngesikhokhwane. Lalela la. Akhulumi nami. Ngiyaphinda nje mami. Ngiyakutshela nje abangakhi wena. Lo ufuna Moja kubani? Angikhulumanga nawe. Angijwayeli kabi mina. Angijwayeli nje kabasazana wakwakho kona. Ahloniphaneke sisi, angisasazana. Ahloniphaneke. Ngikopha wakho mina. Mina nokopha wakho mina umbhekile. Ngikhuluma nawe. Eyizokufaqaza mina ngezi. Manje sisi manje. Ngifaqaze mina ngifuna ukujwayela kabi mina yona yonke lento le. Yini yona le? Hayibo. Ka nengane yakho uyazi ukuthi eyabani? Eyabani ingane yakho? Cha mina sengilinde wena ukuthi ungitshele mina. Futhi ukhuluma iqiniso ukuze nami ngikwazi ukuyiqhubela ngempilo yami. Ungayihlawula kanjani ingane uyazi ukuthi akuyona yakho? Wayihlawula. Wayihlawula ingane, wayihlawula kanjani eyazi ukuthi akuyona yakho? Ngisilima nje nganongenza isilima. Nganongenza isilima. Ngithi wena wabuya wazongincenga ungitshela ukuthi wena hayi ungenza isilima nje. Qhubeka leyo ngane yakho ithathe nenkomo zakho. Ngavuma mama ngoba vele ngiyamthanda yebo. Angisho uyamthanda namanje. Ngiyamthanda ukumthanda kodwa senginawo umuntu wami Uyamthanda?
Awusamthandi. Ngiyamthanda. Awukwazi ukuthi ngibeke ngesikobho lamaqodo uthi usamthanda. uyamthanda ne? Sengendawo umuntu wami engazi ukuthi ngizoqhubeka Kodwa uyamthanda. Yena nje ayisekho into engizohlanganisa naye. Kodwa uyamthanda. Bekukhona mama lokho enhlizweni yami. Usuyamlahla manje. Phela uyazi ukuthi ungirobhile mina ngifuna ukuthi ngitshele ukuthi ingane kabani kuphela nje. Kuze ngikwazi nami ukukhululeka ngiqhubeke nento zami. Ntungo ingane yakho. Ngiyona ingane yami. Manje ubanga kanjani ufuna kanjani ukuyoshada kwenye indawo kubeni ingane ngeyami? Ngoba mina nginalutho. Ngoba mina Khulumqinisi. nginamali. Yamazi baba wengane. Sasebenzi ke namanje ke qhubeka kuyisa ingane ngoba. Uqeda phela wena umsebenzi nje manje. Wena ukhetha ukuzongifonela manje kodwa senginenyanga mina ngiphelele umsebenzi. Ubuwabamba yini amakhozi wami? Ubuwabamba yini amakhozi wami njengoba ungakuthola kanje wena emafonini? Phela mina nabejayela ufanele ngama-video call ubusuku bonke wena. Akusenzeki. Awusakwenzi uqinisile akusenzeki lokho ngoba yini? Ngoba yini? Ngoba ingane akusona yakhe. Nengane akusiyami bengihlalela into engekho nje ahlahlela kuwena uyakwazi nawe lokho. Uyakwazi nawe lokho and uyakhuluma uyangilisa njalo uyakhuluma ngithanda ukulwa njalo wena uma ukhuluma uzokhulumela phezulu futhi kumele kuzwakale wena ngithi Okay kulungile ke usolile ukuthi ingane akuyona yakho. Awukhulumanga ngani naye kahle ke. Umtshela ukuthi iyakuxaka lento ayigunyeki senikhulumile kwadlula but still usame endaweni eyodwa. Kuba ukuthi uyayiqeda ke relationship kuyima ungena kwenye. Because ngaba akabhalelanga kule show if wena bowucacisa ukuthi akakabi right ngokuthi kade vele kumoja lafa. mama mina lento sayikhuluma ngifuna ukuqamba manga sayikhuluma naye wangigoqa endlela ngigoqa ngayo kodwa nganginganelisekile wavuma goqeka wangabuyela ngani mina utshela ukuthi cha lento ngathi ungitshela yona ayangathi angizwisisi kahle ayihle nje kahle wangangitshela ngani kodwa nawe uyazi ukuthi angaze ngivumele leyo nto ngaleyo ndlela leyo ukuthi ngiyayivuma nje ngavuma ngoba ngangivumiswa wena ngaphoqa vele wawungiphoqa inkulumo zakho uyangisabisa ngithi ngiyayishaya ikhanda angithi uyangisabisa ngithi sengimtholele umuntu angeze ngisabisa ngiyakusabisa uyangisabisa vele shuthi ngibhokole uyabona uyalwa vele uyakwazi lokho ke wena uyakwazi lokho ngiqambela amanga yini uyakwazi lokho ke wena ngibe ngikusukela shuthi ngiyahlanya phela ngibe ngikusukele nje ngilwe nje nawe nje hayi shuthi anginangqondo phela shuthi angiphilile hayi shuthi ngisho nalapsile kahle uhamba kanjani ufuna umshado ngikhona mina ingoba usungasayondla ingane angithi usungasayondla ingane usungasabuyela mina angikuthole emafonini angikutholi indawo manje ukuchecka nasemqashweni wakho kuthi ushitshe nomqashi sengiyasazi ke isizathu uphelelwe umsebenzi wangangitshela ngani ukuthi uphelelwe umsebenzi wasushintsha umqashi wohlala nemama lakho angithi wohlala nesigogwana sakho yisona esihlanyelayo usakasinabo usathi imama indawo uhleli naye umuntu wami kufanele ngihlale nawo umuntu wami ingakho ke ngikuchazela mina ukuthi isona sizathu ke lesi esenza ukuthi ungakwazi ukondla ingane nawe uyazi ukuthi ingane akuyona yami singalokho sikhuluma indaba yengane uyakwazi lokho uyakwazi ingane useke wayixanga ukwenza i-DNA test cha bengakayenzi uyafisa ukuyenza yebo inkinga ungamvumela yenza 100% anginankinga mina mama anginankinga nani nakusasa mangathi nakusasa ngathi asivukele khona ngingathi asivukele khona nje intungo elihle siye khona uyavuma yenziwe angisho ngiyavuma mntama ngiyavuma okay ngiyacela ke ukuthi ulandelele indaba ukuthi kwenziwe i-DNA test then usungaphila impilo yakho uma usutholile usuneshow ukuthi umntwana akayena wakho kodwa mayo wakho nje ngicela ningamhlanganisi ngokuthi nina nixabene umntwana angeni lapha umntwana udinga ukondliwa meke ukuthi wakho ngempela kufanele umondle then usungaqhubeka nempilo yakho wenze okwenzayo kodwa umondle umntwana uma uthola ukuthi owakho kodwa nayo goloza ubalo uyabona nje nawe ukuthi into ehambi kahle kuyena umntwana wami asiye ku-DNA phela angithi manje okay lokho kushoyo okay ngeke ngize ngiphikisane nakho angithi kodwa okay asihambeke phela siyokwenza i-DNA anginankinga mina nalokho ngisho ngathi kusasa wena ntungu elihle uthi asivukele khona ngeke ngibe ngibuza lutho ngikutshela yamazi ukuthi uyavuma yebo ngiyamona ngiyacela ukuthi yenziweni bese wondla ingane uma uthola ukuthi yakho uqhubeke uyondla usungaphila ke yakho impilo kodwa umntwana akondliwe ngoba kangeni uthi nina naxabana ngiyacela uthuma uthatha umuntu wakho uphume naye sabu uyamshima ngane yakho sesobonana ngalelo langa okay adla sigogwana hamba sigogwana ngiciphi ngini la mbuka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi siphethe kuphi ngicela uphinde ngilandelele indaba ye-DNA test sibone ukuthi ama-results ayothini ngalelo langa kodwa umntwana udinga ukondliwa mekuthi wabhudi lo kufanele amondle ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe like ushare ngiyangithanda kakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.